noma ngabe kuthiwa kukwenze njani sa-vaccinate ne-vaccine yenu asikho show ngayo andikho show ngayo yokuthi izosiza noma izosiza noma lo doti waleli gciwane elisha uzoshintsha futhi uyishintshe ube henye into uphinde ugulise bona laba bonke. These are the political decision. South Africa is a company that is being operated by Western gurus. They are doing whatever they want about us. They are in charge of our lives. They are here to kill us and to take our economy. Where on earth, in America, abantu abamnyama bawu 80 million. United States of America. Bese ukuthi abelungu bawu 400 million. Yibona in charge of the economy and everything. Lelizwe, we are tolerating nonsense. You think that is not enough to tolerate bullshit? Yokuthi thina siphathwa abantu abawu 20%. Bebe kube yibona abasiqhelaza abasicindezelayo sikhangeze kubo singazi ukuthi kuthathwaphi asazi nokuthi tissue bani umuntu onaleli iphepha iphepha lase toilet asimazi uyena umnikazi no supply yonke indawo akho umuntu omnyama onekibheka esupply yonke indawo badla kuhulumeni ibona ba private sector badla ku private sector ba supplier team. If a black man can stand today saying no, I cannot buy this just for one day, do you know ukuthi kungenzekala neNingizimu Afrika? Because we are the majority and we have power. Naphendula igoli awazi noma kuseTopia, awazi noma kuseLagos, awazi noma kuseZimbabwe, igoli nalibonisa nalixova nalezi nonsense ngama decisions enu nalesi phukuphuko singumalema esithi sifuna uvula imngcele esikhundleni sokulungisa inkinga zasekhaya qala ngaphambi kokuthi sibheke ukuthi abalanga ngokumthetho ababe khona ngokumthetho bese silimithe indaba yama in and out.